Ngikubingelela mbukeli ngiphinde ngomukele kwesimanje sonke sekulethela zona indaba efika ngaso-ke isikhathi uMax-ke umfoka amakhanya waziwa kakhulu laphana-ke kona-ke uTikTok futhi-ke engumlandeli-ke omkhulu-ke wakhe-ke laphana-ke ukhuzani-ke umfoka Mpongose-ke usevele-ke wakhuluma-ke inkulumo-ke edida-ke abaningi lapho encoma khona-ke umsebenzi wakhe laphana-ke u-SK Umthandeni-ke awukhiphile-ke okuyingoma yakhe laphana-ke edla-ke ubhedu nakhona laphana-ke kuma-trending khona laphana-ke ku-YouTube mbukeli-ke le ngoma-ke ethi-ke eDubai efeatureshe khona-ke uMahou mbukeli-ke uyincomile-ke yena-ke uMax washo ngempela ukuthi-ke Umthandeni-ke usebenze ngokuzikhandla kuyona-ke le ngoma mbukeli. Lokho kuyinkulumo-ke ethe yadida-ke abaningi kodwa ngaphandle nje ukuthi-ke ngumoshele-ke isikhathi sakho mbukeli lapha ekhaya ake ngunike yona-ke inkulumo yakhe-ke uMax umfoka amakhanya. Siyabonga. Ake ngihlukanise lezi zinto. Okokuqala nje asibongele Umthandeni umfoka amanqele laphana ukuthi igcine iphumile i-single track yakhe featuring uMahou futhi siyayibona ukuthi iyagijima kakhulu iyabadla impela lapha yana kuma digital stores. Simshayela izandla umfoka amanqele usebenze kakhulu ebunzimeni ke abebhekene nabo esibaziyo nesingabazi kodwa ukwazile ukudlubulundela khona lapho igcina iphumile isingle yakhe nje ke sibabongele nabanye abaculi nabo ebebevaleleke ngaleyo ndlela kodwa kwagcina kulungile bagcina benqobile zaphuma ingoma. Izolo ngenze ivideo ngincoma ialbum kaJaiva so siyababongela nje bonke abafowethu kodwa ke ngila kuMthandeni njengamanje kule video. Umthandeni iphumile ingoma yakhe ethi iDubai and ingoma yakhe imnandi nje ingoma kaMthandeni. Mhlambe ke ama-Blue Nation ayayadideke la uma ngabe ngimncoma uMthandeni kodwa at the same time ngibuye ngibonakale sengimtalabha uMthandeni. Ngantshela ukuthi thina singama leaders ezingeni labalandeli singabaholi balento ekuthiwa igame la kumaskandi ezingeni labalandeli. I'm one of the leaders. Ngikusho ngani lokho na? Ngikusho ngezenzo zami engizenzayo la uma kukhulunywa ngegame. Igame kumele ibadide vele abantu. Igame nje into enjalo. Igame kumele udide abantu ukuze uzozuza lokho kuthiwa i-momentum noma bathi irrelevance. Kumele ubadide abantu. So ngiyabonga nje ukuthi singomakhanya siyakwazi ukubadida badideke abantu bangazi ngempela ukuthi kwenzakalani. Namhlanje basidoubt, kusasa bajabule basincome, kusasa basidoubt. So iyona game leyo esafikela nje kumaskande singomakhanya ukuzoyidlala nje ukuthi silo sin driver nje sikorobha ngani. Uyabona, angidluleke lapho ngoba ngithe namhlanje ngikuMthandeni umfoka amanqele. Cha, mfoka amanqele mfowethu, inhle ingoma yakho, imnandi futhi angeke ngiwaqamba manga mfowethu, imnandi ingoma yakho, iyalaleleka impela nje, njoba igijima kanje, ayigijimi akuyona ifake, cha imnandi nje ingoma yakho mfowethu. Ngoba phela vele beyilindelwe ngabo ingoma yakho. Uzokhumbula ukuthi bewu under pressure kanjani, abalandeli bakho beyifuna
bengasayiceli sebeyidimanda ingoma. So akumangazi ukuthi inamba zigijime ngalendlela ezigijima ngayo ngoba ifikele kubantu vele akade bayilindela ingoma yakho mfoka Manqele. Uyeke nje mangitalapha ngeke ngiyeke ukukutalapha Mthandeni. Phela wena utalabheka kamnandi kabi. Kumnandi nje ukutalapha wena. Uma Mthandeni ngingasakutalaphi mina, ngempela yini eyokulungisa ikwenza ukuthi usebenze kanzima, uqhubeke usebenze kakhulu. Ngempela Mthandeni awungitshele mfowethu. Uma kuthiwa ngisakutalaphi ke mina, yini eyokugqugquzela ikwenza ukhipha amangwevu ukuthi usebenze kanzima futhi usebenze kakhulu ngoba phela njoba sinitalapha nje baculi sisuke senza kona ukuthi casukani suke senzela kona ukuthi nicasuke nisebenze kanzima nivutha bese nikhipha izinto ezimnandi ezivutha malangabi njengale msebenzi enisenzela yona. Weyabalandeli, ngicela niyeke ukuqhathanisa uMthandeni noKhuzani. uMthandeni ngake nganitshela before ukuthi uMthandeni izinto zakhe uyazikhuluma zibe clear. uMthandeni uqonda ngqo into ayikhulume icacele nombani ukuthi uthini. Yazi into ekhulunywa uMthandeni ayidingi ukutolikwa. Ake ngenze isibonelo. uMthandeni uthe ezokhipha le ngoma le ebenidimanda nina go live. Uthe ezoyikhipha lo ngoma, ezoyikhipha ezoyikhipha ntambama ekseni wenza live. Wanitshela ukuthi ningamlawuli. Uma ngabe niza ngengqondo yokumlawula ningamane nihambe. Uyabona? Wayindlalela ingoma before iphume. Uyabona? Ngoba besenikhulume kakhulu, senimlawule kakhulu. So ukuze ingoma mayifika kunina, ningathi ize ngoba ifunwe yini ngenkani okuwukumlawula. Nazi ukuthi ingoma ize kini ngoba vele ubevele eyilungisa futhi ezoyiletha. Kwaphoqa ukuthi enzelwa live. Wanitshela ukuthi gcinani ngci ukumlawula. Uyabona? Nokube into eright futhi ubenitshela iqiniso lapho. uMthandeni imvamisa nje mayenitshela akadingi ukumtolikela usuke eclear. uMthandeni upostile la wathi yena uyaphuma kuMaskandi, akasawucula uMaskandi. Uma nifuna uMaskandi usezonenzela nje leyo ngoma leye nifunayo kaMphako. Untshele nje njoba ngisho wathi leyo ngoma yenu enifunayo kaMaskandi obhorayo usezonenzela nje, kodwa yena akasekho kuleyo nto kaMaskandi. Wathi uMthandeni yena uqala igenre entsha manje, igenre yakhe ebizwa ngeWoolies. uKhuzani siyazi ukuthi umculo kaMaskandi akaze ashintshe istyle. uKhuzani uyiculela nje uMaskandi seloku aqala and ula ekhona ngenxa yomculo kaMaskandi. uMthandeni siyazi ukuthi ula ekhona ngenxa yokushintsha istyle, yokushintsha igenre. It was before ayiqambe igenre and even after eseyiqambile igenre, but iyona embekela ekhona. And lokho uMthandeni wakusho kwabaclear ukuthi nonke nina abantu bakaMaskandi anizange nimsize ngalutho. Ethi uMthandeni ula ekhona ngenxa yegenre yakhe ebizwa ngeWoolies. Nathi maye introduce eqala ukukhuluma ngayo wathi ushunwa amantombazana futhi ukhiphela ama-2000. Wazi wathi ubonga wonke ama-2000. Leyo nto leyo uMthandeni yatrenda waba clear nje uMthandeni. Ake niyeke ukuqhathanisa umculi kaMaskandi kanye nomculi wamaWoolies ngoba umculi wamaWoolies kumele aqhathaniswe nabaculi bamaWoolies.
Uma ngabe ni desperate ngaleyo ndlela, ni obsessed ngaleyo ndlela ukuthi nifuna ukuqhathanisa uKhuzani, okungcono mqhathaniseni nabanye abaculi bejandra kaMaskandi. Ningamqhathanisi uKhuzani nomculi wenye ijandra. Please, siyanicela. Ningamqhathanisi uKhuzani nomculi wenye ijandra engewona uMaskandi, ngoba uKhuzani umculi kaMaskandi. Awukwazi ukuqhathanisa umculi kaMaskandi nomculi wehip hop, umculi wehip hop nomculi wegqom, umculi wegqom nomculi we-afro pop. Awukwazi ukwenza lonto. Mawenza lonto uyisidom. So ngiyayivala-ke lento yokuqhathanisa uKhuzani noMthandeni. Lokho akusho ukuthi uMthandeni ngeke simtalaphe masifuna ukumtalapha. So mdonsa kuyo le jandra yakhe, simdonsele la, sifike simshaye, simfake uswazi, siqede simphindisele kuyo le jandra, ukuze nakuyo le jandra yakhe ezofika khuthale laphana, angarelax. So bekuyiloko nje bakwethu ebengifuna ukwenza, ukuthi ake niyeke ukuqhathanisa uMthandeni noKhuzani, abantu ababili abangafani. uMthandeni wamasingi